Good evening, good people. Ninjani? Niyaphila. Sayincenga ngapha ebusuku. Mfoka Mkhonza lo nibingelelayo. Ngithi anginibingelele nje ebusuku namhlanje. Ke nginithinte nje ebusuku. Kuyabanda bafethu. Kuyabanda thina sihlezi sehla senyuka imisebenzi. Ayipheli waya. Namanje nje umuntu la emgwaqweni sengithi ake ngime ngenze le video. Niyaphila? Let's hope niyaphila bafethu. Ake ngibonge nje onke ama-new subscribers to this channel. Ngithi welcome to Mfoka Mkhonza TV and podcast la ku YouTube. Ngiphinde ngithi welcome to all new followers ku TikTok kuMfoka Mkhonza. Ngiyanamukela nonke guys. Ngithi thank you for being here. Thanks for being together with us here. Ngiyabonga. Appreciate it. Angeke ngibe mude ke bafethu. Ngiyezwa abanye bathi ngiyathemeleza. Kodwa ukuthemeleza lokhu angeke bafethu kukhonakala ukuthi ngikuyeke. Cha. Ngiyaxolisa kakhulu kulabo bathi ngiyathemeleza. Indlela nje engiyiyona ngikhuluma kanje natural. Ngingumuntu ke onenkani kakhulu uma ngabe umuntu eqhamuka ethi angishintshe indlela engenza ngayo izinto noma i-nature yami ngibe enye into. Ngiyaxolisa kakhulu bafethu. Nginenkani makufika lapho. Hayi kabi. Ngithanda ukuthi nje ngibe yilento engiyiyona le eniyibonayo. Nazi nje ukuthi uMfoka Mkhonza uye lo themelezayo. Mhlawumbe ungazi usho nokusho ukuthi uMfoka Mkhonza othemelezayo. Kodwa ekugcineni kwako konke ugcine afikile kule point afuna ukulikhuluma. Okwakho nje ukuthi ubekezele. Noma mhlawumbe ungaskipha ke la ngithembeleza khona mhlawumbe uzofika ekugcineni ke la ufuna ukufinyelela khona kule point ofuna ukulizwa. Ayikho inkinga. Noma uwenza ivideo isheshe uzokhona ukwenza noma ukulalela lokho ofuna ukulalela. Yilokho engingakusho. Ngiyanibonga kakhulu ke bafethu. Ngiyacela niqhubeke ni-support i-channel yami la ku YouTube ngalendlela. Kanjalo na ku TikTok. Ku TikTok sibheke ku 8,000 followers. Gcine silapha kubo 7.5. Sibheke ku 8,000. Nakhona ngiya-appreciate guys. Ngiyabonga kakhulu. Ake ngithi nje namhlanje ngifuna ukukhuluma ngiyazi sekube ne-chaos kakhulu ku-MK Party. Bafethu okuningi vele engikukhuluma lana engisazoqhubeka futhi ngikukhuluma la kuphathene ne-MK Party. That's not a secret. I've said this many times. Ukuthi I've been umlandeli kaBaba uZuma since June 2005. Angaze ngishintshe kuze kube manje. I'm a loyal supporter of Ubaba Jacob Zuma. And you cannot make me hate him no matter what. Ngiyohamba nje ngimthanda ngalendlela. Ngisho noma ngathi wakhona into ayenzayo engiphatha kabi. But it won't change indlela engibelivela ngayo kwi-ideology yakhe. Indlela engibelivela ngayo kwi-vision yakhe. It won't change. Angiyena umuntu ozoshintsha lapho. So ungazibalela nje ukuthi ngineminyaka emingaki. Mangithi nje June 2005 when he was removed as deputy president of South Africa. That's when I started following Baba Jacob Zuma fully. Angikaze ngishintshe kuze kube manje. So ngifuna nje ukuqala lapha istatement sami salokho engizokusho namhlanje. Sengilalele izifundiswa eziningi. Mangikhuluma ngezifundiswa ngikhuluma ngoprofessor, abantu abanama masters abafana nabo Mashele. Ngikhuluma ngoMashele ngoba useke wakusho
Prince Mashel ukuthi yena une-masters, angazi kuphi-ke kodwa kuyiphi i-career i-masters yakhe le angazi, kodwa nje ukushilo. Uma ngikhuluma ngoprofessor ngikhuluma ngabantu abafana no-J.J. Tabane. I think it's today or recently uke wenza i-show uTabane, J.J. Tabane, Prof J.J. Tabane, angikusho lokho, Prof J.J. Tabane. La khona akhulume nge-MK Party, wageqa amagula nje impela, eveza ukuthi MK Party i-useless kangakanani, eveza nokuthi i-MK Party yafonyishelwa just ukuzuzisa uZuma, nokuthi it's about Zuma and no one else and nothing else. It's only about one man. Uze uthini uzuthi i-MK Party izogcina ifana ne-COPE, izocollapse nje kungekudala. Uphinda athi mawubheka isikhathi i-MK Party efonyishwe ngaso bese kusele izinyanga nje ezimbalwa kube ama-elections last year ngo-2024, okusho ukuthi i-MK Party kahle kahle is not a party which was planned kusenesikhathi. In short, uyayikhahlela indaba yokuthi MK Party ne-vision, uthi ayina vision ngoba ifonyishwe sekuzoqala ama-elections. So i-opportunistic move by uZuma ukuze akhona ukuzuza i-power back and all that. Kusho uJJ Tabane njalo, ungahamba uyomlalela la, uzama ukukhahlela yonke into e-MK Party. Uphinda athi nathi ama-divisions abonakala ku-MK Party njengamanje ayi-proof yokuthi le party lena kahle kahle ayina future, ayina stability, kusho yena, ayina foundation and all that. Ungazilalelela, ngimzwe kahle-ke mina, ngike ngamlalela. Abantu okufanele ngabe siyabahlonipha kakhulu laba abafana no-Prof J.J. Tabane ukuthi mhlampe bazosinika okuthile okuzohambisa lelizwe liye kwi-future yomuntu omnyama ukuthi aphile kahle emhlabeni wakhe noma kwiland yakhe. Kodwa mawuthi uyalalela abantu abafana no-Prof J.J. Tabane, izifundiswa lezi kubonakala engathi izona ey'fundele ukubuyisela thina njengabantu bamnyama emuva, ukuthi konke lokho okuzanywa obaba uZuma bona bayakuhlehlisa and all that. Uyabona ukuthi kahle kahle even noma benzisa obaba uZuma ama-interviews bafuna nje ukuthola okuthile nje kuyi-content abangakhona ukuthi bakuuse against him later and all that. Yabona, ukhulume even wathinta indaba yabo Jabulani Khumalo ukuthi ukuxoshwa kwabo uzothi the founder, ukuxoshwa kwe-founder ye-MK, uthi uJabulani Khumalo was the founder of the MK Party. Kusho J.J. Tabane uthi ukuxoshwa kwabantu abafana nabo Jabulani Khumalo kuyabonisa ukuthi akunakusasa ku-MK Party. Mina anginamahloni futhi angisabi ukukuveza lokho, ngoba kukhona mhlawumbe abanye abathi hayi kufanele sikusabe nje nokulalela abantu abafana nala. Hayi, mina mangabe ngilitholile ithuba ngiyabalalela, anginankinga, ngoba ngiyazi ukuthi if ngilalela umuntu angeke umuntu aze angi-influence mina, angishintshe ubuyimi, ngigcine mhlampe ngiphila impilo efunwa nguye. Angeke ngishintshe umuntu, ngiyilento engiyiyona nje. So engikholelwa ukuthi nabantu abaningi eSouth Africa abavotele MK njengamanje, njengoba nje MK ikulezinga ekulo njengamanje ngomzuzwana nje, bacabanga kahle, bayawusebenzisa umqondo, ngeke nje bashintshwe i-statement ezifana nalezi ezishiwo abantu abafana no-Prof J.J. Tabane. Uma esenzile le show yakhe yazi uzothini, uthi ngicela imibono yenu, usho nje, nicabangani ngabe i-MK Party izosurvive noma izocollapse. Uthi ucela imibono yabantu, kusho ukuthi after sasho zonke lezi zinto ezi-negative ne-MK Party ulindele ukuthi abantu baphendule. Yabona nje, uyabuka kuma-comments ukuthi ngabe bathini, kumjabulise ukubona ukuthi cha bavumelana naye and all that. Abantu abanjalo siyabazi thina, asinankinga nabo.
Thina sisebenza ngevote, sisebenza ngeballot. Umsholozi inhloso yakhe ilapha kuballot. 2/3 majority, nothing else. Abantu uma ngabe bevotele nje MK, that's all that what matters kumsholozi ngoba siney'nhloso ey'nkulu. One of which ukuthi kushintshwe le constitution le esicindezela kangaka eSouth Africa. Kuningi bafowethu engikubukayo la ku-social media, ama-negative stuff la kukhulunywa khona ngabo bonke abantu abazama ukudicilela phansi MK. Asinandaba nabo, yiloko nje engizokusho la. Thina siyasebenza, siya phambili, sidlulisa ivision kaMsholozi ukuthi yini efunwa umsholozi ngaleli lizwe leli, siyakholelwa futhi kuye. Okunye engifuna ukusho yilokhu ukuthi ubaba uMsholozi njengoba aseneminyaka cishe u-83 mangaphosisi, usemdala. Uma esemdala kanjena-ke, umuntu onjengalona siye sifisa ukuthi engathi umqondo wakhe noma lezi zinto ezisebuchosheni bakhe ngoba uhlakaniphile loyo baba. Konke engazothi ngathiwa noma esegugile engaka kuthiwa mhlampe akasakhona ukwenza ezinye izinto noma mhlampe ugcina uhambile emhlabeni, kodwa konke lokho okusengqondweni yakhe engathi kungagcineka somehow. Yingakho thina sikholelwa ukuthi ubaba uZuma ngisho esehambile, ilegacy yakhe usevele uyakhile futhi uyishiya kwi-MK Party. Njengoba eyishiya kwi-MK Party legacy yakhe, konke okungizuma ukuthi Zuma, ukuthi Jacob Zuma kuzosala eqenjini le-MK Party moving forward. Umbuzo ukuthi labo abazobe besele nale legacy bazoyisebenzisa kanjani ukuya phambili. Ngoba ungabheka even i-ANC abasunguli bayo abayisungula i-ANC ngo-1912 babe izinto emqondweni wabo uma besungula le movement okuthiwa i-ANC, kodwa izinto zonke ababezicabanga bazithatha bazifaka kule movement i-ANC, even bengasekho zaqhubeka along the way. Kwaba nabantu abahijacker leyo vision yabo abasunguli be-ANC, njengoba namhlanje nje igcina isiyilento eyiyona namhlanje, akusesile ya vision yasekuqaleni. Yingakho namanje la iwari yami enginayo nje kuphela mina iyodwa ukuthi uma ngabe ubaba uZuma esehambile emhlabeni, izinto azosishiya nazo kwi-MK Party, labo bantu abazonikwa i-responsibility ukuthi bathathe lo mkhonto baqhubeke nawo, bazogijima nawo lo mkhonto ngendlela abenza ngayo yena, kugcwaliseke lokho abekufisa yena ngokusungula umkhonto wesizwe Party. Because sina siyakholelwa kakhulu ukuthi umsholozi uyakwazi ukudingwa abantu. Uthi uJJ Tabane umsholozi uyimaster yokuhlanganisa abantu, uyakwazi ukuhlanganisa abantu bese uyabakhohlisa. Ucanthi abantu bona njengoba behlanganiswa umsholozi bayiziphukuphuka bacabanga. Ngoba phela the minute nje uthi ukhona uthi umsholozi ukwazi ukuhlanganisa abantu bese uyabakhohlisa, it shows ukuthi labo bantu uthi wena banengqondo. Yayibona, bafana nama-robot abakwazi ukucabanga. Usuke ubethuka labo, in short uyasithuka uJJ Tabane, nabanye abakhulumiswa kwakhe bayasithuka. Siyacabanga thina sinomqondo futhi iningi lethu liyile esikolweni lafunda, azizona nje iphukuphuku, siyabona thina ukuthi kwenzakalani. So yiloko nje bengifisa ukusho la ukuthi ma-MK amahle nama-supporters kababa uZuma sengavuma ukudirailwa noma ukukhishwa esiporweni abantu abathi bafundile bangoprofessor, banama-masters and all that. They mean nothing. Izinto zabo abayifundile azisisizi ngalutho kwi-country, kusiza bona amajazi abo lawo awasisizi thina. Thina silandela umsholozi okuwukuthi siyazi ukuthi umsholozi naku bengafundanga ukuyaphi, kodwa umsholozi unamajazi anikwa yithi njengabantu, sithi msholozi siyakunika lamandla owadeservayo ukuthi silide
ngoba siyakholelwa kakhulu ukuthi wena osi-understandayo singabantu abamnyama. Angeke-ke size sitshelwe abantu abathi bafundile oprofessor nani nani ukuthi leli zwe kufanele lihambe kanjani, never. Yiloko nje engifisa ukusho. So wonke lo msindo owenzakalayo eSouth Africa, social media, because uma ungabheka manje i-MK Party is a household name. MK Party is trending. Whether you like it or not, MK Party is trending. And for a good reason. Because izothatha iy'ntambi ibuse lelizwe. Buka ama-parliamentarians esinawo kumanje. In just a short space of time. Njengayiphi i-political party eyathi qala nje ukungenela ukhetho kwi-national yavele yaba nama-MPs abalelwa ko-58. Yiphi awungitshela? Abantu aba-understand ukuthi umsholozi ubani. Ake ngiyibambe la namhlanje umfoka Mkhonza lo. If you haven't subscribed, ngiyacela usubscribe, ufollow ku-TikTok. Ngiyanibonga kakhulu bafowethu, kuningi okuseza la. Sisazohlaziya izinto ey'ningi la futhi nama-guest ngisazonilethela. So ngiyacela niqhubeke nisubscribe. Niphile bafowethu, nibe nobusuku obuhle. Ngiyabonga kakhulu guys.